ngiyabingelela abantwana benkosi enkulu yakithi kusemba Nazareth. Ngicela umfundisi Ntombela angifundele tanazo uSabatha inkosi ngofisa. Noma umqalo lohambo ubaba mkhulu kwabheka ngekhaya kuba ubelula zethu bevele nezitha bakhona eqaleni ababembili ababembizele khona eqaleni kwabheka ngesikhathi esingaphandle kwalapho isaka sakamkhaya wathi lesithatha uma sike sawa sabona ubecala ukuthi ubunazathi buyophela ngefa lesithatha uma sike sawa saphenduka isho kubecala ukuthi ubunazathi akuphela kube phakathi. Lima sasazi sazophisa isifo nje masiyala phela abantu. Ngizophiwa sabayi. Amen. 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 Sindi baba mkhulu ukhuluma ngalo Nazareth. Kuthi Nazareth laba emhlabeni uyophela yonke into. Uyosala uNazareth phela. Amen. Amen. Nazareth abana batana uNkulunkulu. Ningabona ngathi kunezitha namhlanje. Kudala wanezitha. Kube wangeyona into kaNkulunkulu ngabe kade yashabalala manje le nto akuyona yethu into kaNkulunkulu. Amen. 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 Hambe isikhathi wabamkhulu wakhothama ebasiza ifundiso zikhona eNanda. Mayifuna izinto zizakuyena ayisize. Ngoba yakho umuntu oyihlaniphile ngoba omkhulu. Baba mkhulu phela angahlaniphile into zozala emhlabeni. Wayihlaniphile sasezulwini. Amen. Amen. Mayisekhothe ngoba omkhulu bajika ifundiso zikhona ezweni laseNanda. Laqala ngathi umkhalisi umkhulu omdala umkhulu ilanga. Lathi sanjelo umne wethu intanga yethu ebesithi masinosizi noma sifuna sicacisele ngey'nto sicacisele siphumelele kodwa kuthe mayisehambile emhlabeni basezomkhalisa umkhulu ngaleyo nto mayisehambile basethi hayi wena ufundile yeke le nto kababa wakho kuba sasivele siyibona into engekho izophela. Thina sizokwenza umbhishobhi omkhulu oyophatha umhlaba wonke amabandla azophatha uwe. Kusho ke futhi zozazenanda ushembeke uma ubheda akakunaki akakuningisho isibusiso wasithulela umkhulu. Wakhuleka nento wayisa. Usethi ngelinye ilanga phambi kwa Nazareth. Uyisabatha.
uthi noma ngaqhamukiloza noma kulethe igumbi lomhlaba ithi yeke lento anofanele niyeke yona ngoba lento nama kuyona yami kaNkulunkulu. Amen. Ngicela ke uvundele Efesu 5:1. Izanini Nizelo Yes
wasitholile ngakho ibani ngabalingisa uNkulunkulu njengabantwana abathandekayo abasifisa yithi ngoba ufunda baba abasifisa leswa angisi 5 this one bani abasifisa this one 55 this one ba maningakhohliswa muntu ngamazi ayize ngokuba ngenxa yalezo zinto ulaka kaNkulunkulu lwehlela phezulu kwabantwana bakungalaleli angabe isethi mkhulilanga noma ngakamuni sikoma kulethi isayidi lomhlaba ithi yeke lento into engekho anoyeka yona niqhubeke noNazaretha amen yino yakhelwa nina amen ungahamba ushone kungena wonke amasonto kodwa njengoba kuyisaka nje abeka alikho into ongathutha nabantu abangangano baliba ngabani amen ngoba lento inoNkulunkulu amen yakhiwa baba mkhulu ayakanga nomuntu kwayakanga nezi elalimthuma ukuthi akazokwakha lento kwaye wagaranta futhi nangesihlanhla echaza ukuthi uma isihlahla sike sawa sabola yobe chaza ukuthi uNazaretha uyovela wathi lesihlanhla masike sawa saphenduka ukuthi yobe chaza ukuthi uNazaretha awusephinde kuphela ukuze umhlaba amen manje lento ikhulu usuku nosuku futhi lento ngeke uyenze lutho lento nama yone yami amen ngayifica ikhona amen mangase ngithi yami ngisengukhumale bese yalimali lo kaNkulunkulu ngisukuma ke ngantwana kaNkulunkulu njengoba izinto zakade zikhona kulelizwe la eNazaretha kuyaliwa phela la eNazaretha kuliwe kuseyiphela impi abantwana bayelizwe imbongele ngenhlanhla eniyitholile inhlanhla yokukhunjulwa kushembe namanazareta sikushini amen amen uma ushembe engakafiki ezweni lenu ningayodingwana anohlala emthandazweni ningalahli ithemba ushembe ungabona bonke abantu abamthandayo amen ushembe abantu bathanda bonke ngokulinganayo amen yebo mkhulu kunye bonke bathanda ngothando lodwa amen namhlanje inthandazo yenu yemukelekile iphendulile isenayo ushembe namhlanje ngibona umhlangano wafiki mina ususanhlelelo umhlangano ushembe ongala umhlangano omuhle njengaleso lutholile namhlanje ngibongeke nokusimukela ngezanto ezimhlophe kulo muzi wasethemba lethu ngibongela ukuthi umhlangano ngena
namhlanje umsakhe ufika ngasemaphethelweni ngibona konkusapha kahle. Ngiyabonana ngisho ebusweni ukuthi ngijabulile. Ukufundela Filipi 1 verse 3 no 4. Izanini yozizilo Ngiyambonga uNkulunkulu wami ekumkhumbuleni kwami konke. Ngiyambonga uNkulunkulu wami ekumkhumbuleni kwami konke. Ngezikhathi zonke, ekunxuseni kwami konke ngani nonke. Ekunxuseni kwami konke ngani nonke. Nginxusa ngokuthokoza. Ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi Ngiyambonga uNkulunkulu wami ekumkhumbuleni kwami konke. Ikhumbule namhlanje eNazaretha alayi ithimba lethu. Amen. Kungakho ukuthi nisizele wona. Nathi siyafisa ukuthi masesihamba lasemshini nawo wonke okuhle. Ngiyacela ke eNazaretha alilizwe ukuthi nize ningavumi omubi angene phakathi kwenu. Azobona lokubuhle ophakathi kwenu. Amen. Ngiyangithokozisa ukunibona nimunye. Amen. Wasethuthuweni lo lapha ethimba lethu bethokozelelana. Amen. Wona ngathi into engangifundisa yona ngathi ngiyithandazela ukuthi
abasuthuthukeni nabasuthungi bethu babe yinto eyodwa namhlanje ngibona niyinto eyodwa inkosi izinkosi ngiyacela ukuthi nani sicelele uNkulunkulu ukuthi leli dimoni belihlukanisa iphele lishabalale bese niba moya munye ngoba nina nilandela umuntu oyedwa onyazivuno ngeseke phakathi kwenu uheleza umoya wokuzwana nibe yilo lokuphela ukuthi khona ithemba lethu khona thuthukeni mana zatha nibe yile hodwa ngikade ijabulelani manihlangana kodwa-ke abantu abayenganqayeli ngamanzi bakhona bahlale bethanda ukuthi into bayone ithi into isilungile sekulungile manje seyonke into isikahle kodwa bakhona-ke abantu abangayifuni into enhle kunjalo into mayisingasekuseni kwathandazwa ayikhahlela ngifuna ukuthi bana zaniwe munye ngekhathi zonke washo ukhulu wathi ibani munye njengobombo zasimende manihlakazeka lapha ngizodala ukuthi omu bangene phakathi kwenu kanti mani imvumo nje ngigoqene ngiyasithola isikhala sokungena uSathane kodwa akakafiki la ngifuna kufika khona ngizoqhubeka ngithandaze ukuthi uNkulunkulu akayenze lento ibe yilento engiyifunayo kodwa ngiyabona iyaphela yona iy'thelo ezinhle kodwa yakafiki la ngifuna ukuthi ifike khona ngifuna ngithandaze mina ngeqiniso ngingazenzisi okufundela labo Roma 12 Let's 19 abantwana bakaNkulunkulu baya
Bye. Roma 12 verse 9 no 10. Uthando malungabi nokuzenzisa. Malungabi nokuzenzisa. Nenyanye okubi. Nibambelele kukuhle. Thandanani ngenhliziyo ngothando lokuzalwana. Thandanani ngenhliziyo ngothando lokuzalwana. Ekwazisananeni nanolelelane. Ekwazisaneni nandulelane. Amen. Ba. Kufunde 11. Kufunde 11. 11 uthola baba. Ba. Roma 12 verse 9 to 11. Uthando malungabi nokuzenzisa nenyanye okubi libambelele kokuhle. Thandanani ngenhliziyo ngothando lokuzalwane ekwazisaneni nendulelelane Ekukhuthaleni ningenqeni livuthe emoyeni inkonzo enkulu. Ngizonxusa eManazaretha lelizwe. Ngizofaka umoya wokuthandana uthando. Amen. Uthando malungabi nokuzenzisa. Akube uthando lweqiniso, uthandane. Uthando lusungaphakathi enhliziyweni. Amen. Ningaphithindani. Bese maqhamuka okubi nikunyanye okubi. Amen. Nibambelele kokuhle. Amen. Masizila nasizofuna wonke okuhle okube sikudinga. Ukulwa nokubanga izikhundla sikudinga. Kuna nje inkonzo lenkolo yethu iqhubeke iye phambili. Singabi nehibe. Thandanani ngenhliziyo ngothando lokuzalwane. Ekwazisane nazisane. Nithembane nithandane. Nandulelane. Ekukhuthaleni ninganqeni ivuthe emoyeni likhonze inkosi. Masila sesikhonze inkosi, inkosi ngofisa. Amen. Oh yeah. Amen. Uma kulukhuni asaphe kokholwa. Akube uvuma wenhliziyo. Ngabe inhliziyo yasuke phansi edolo. Sanda sikonga uNkulunkulu asisize. Asiphe inhliziyo yokholwa nokuthobelana. Ingona into asembele wayithi. Mabe ikusula hamba uphumule ekhaya. Kumele njalo lento kayona ngale ohlale into komile. Amen. Into balekile ukuthi nibe moye njengebomba lasimende. Amen. Nima itara wethu abulu sathana. Kuba nimbulele isikhala sokangene phakathi kwenu. Kanti mani ba into eyodwa. Ihlangana nibe njengebomba lasimende. Kuyajabha sathana. So akayifuni into ende. Umshapiseni nani ngamjabulisa. Amen. Nathi ekhaya le. Yasiphinda wasile lemuva siyabona sisona ehlakana lenkulu. Nakhona le DDL zinehlakana. Siyabona sinishiya ukuthula. Uhele nje umoya wokuzwana phakathi kwenu. Umoya wokholo, ubona nabakholo. Amen. Wabila sabakhona isakhona le kuleli.
kodwa nginibuyisele emuva ngifuna niye phambili ukuxakana ngekwanisiza ngalutho into olisiza ubani nazi mhlangifika lana ngizokwenzani uma sila kasolungisa indlela zethu sihamba ngazo uNkulunkulu ethatha umphefumulo wakhe ngiyocela ushaya ukuthi asemukele mhlawumbe insuku zokuphila iphele emhlabeni Amen. Kuba akekho umuntu onezulu la emhlabeni ngaphandle kwaShembe. Amen. Amen. Ngoyena Satana manazaretha. Amen. Phele futhi amange esontweni. Amen. Phele kuqobe esontweni. Amen. Ngokonke lokhu kubulala isonto. Asale njalo sithandazo ngoba siletha sithi Shembe sicela Shembe. Usikezele nembeza. Usikezele inhliziyo zethu. Ngoba inhliziyo iyona into eyinkinga kumuntu. Inhliziyo ifisa ukunyamekono wakho. Uthande. Kwela ukuthi uNkulunkulu asikezele inhliziyo zimhlophe njeke ingole lesigomile. Amen. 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 Ungabe ingubo oyigqokile emhlophe inhliziyo iwe iyomimbala. Ngoba inhliziyo iyona into eyinkinga yisitho esincane somzimba womuntu. Kodwa yakwazi umkhipha umuntu ephelele imkhiphe esephakathi zimkhiphe ngaphandle kwemvumo. Ngoba yakwazi ukugcina konke kubi. Nokuthi yagcina kodwa ayigcina okuningi okubi. Yacela uNkulunkulu ukuthi azigeze inhliziyo zethu kule mhlophe njeke Nazareth ayithu esigqokile. Amen. Amen. Sizena khohlwa-ke Nazareth la kukhona khona uNkulunkulu noSathane ukhona. Bakhona bakhe uSathane. Noma kade bengekho kodwa uSathane unamandla okuzuza umuntu. Uyazi uSathane noma ezela esontweni usozwenzani? Usuke zokuthi laba baphunyuka endlini kaShembe bese bathatha bafakwe yakhe. Ukuba yakho uSathane futhi ngabafika amacala zonke insuku. Ngawasinazo izitho esontweni. Nami nginazo izitho. Ngiyanga phethilweni batala baNkulunkulu. Ngiyacela bonke abantu abenze lapha eyinkinga eyihlukahlukene ukuba uNkulunkulu abakhumbule babeke emakhaya sebethulile leyo mthalo uNkulunkulu. Amen. Amen. Abagulayo baphile. Amen. La sikhona abantu abakhulu ukhona ukuphila kusephilile. Amen. Amen. Bese mana siyawayeka bangayalibulala isonto amanga. Athi umuntu ngithe ngashongo. Angilona idlozi mina ngisaphila. Ngingakhulumeli ukuthi ngithe ngashongo. Anosengishilo.
Amen. yini into engiyifisa kumina amantombazane engiyithandayo ngifuna ukuphatha uhelele umezwana Amen. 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 namhlanje ke amantombazane umhlangano uyabhala Amen. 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 sephela le uNkulunkulu asikade izinto zaleli bandla lethu lapha ebuhleni Amen. nathi-ke amantombazane asibe isibonelo esihle kubantu ukuze babonele kuthini ukuthi kuhle kanjani ukuba yiNazaretha bese bekhetha inkosi besilandela Amen. futhi sisemizile Amen. Amen.